Is it true ukuthi uWatermelon kade hamba anikhuluma kabi ebantwini? Hayi ima ubani ukubuze leyo nto? No, angikwazi ukudisclose isource Yeah, yami phendulani bafethu. is it Mayicale, true okay, ukuthi Mayicale kusmile Iza Fredina. le question le. iza kubani kahle kahle? Awusibuza nga one by one. Okay, ngicabanga ukuthi ngingabuza One by one, one by qala like one. mina. Athi ngiqale kuwena, ucabangani ke wena? Utheni question yakho? Ngizwa bathi Uhambe turns out usikhuluma kabi. Watermelon kade hamba nikhuluma kabi ebantwini. mina Athi uSmiley naye ngizobuya kuyo. Athi uSmiley akambhadalanga. Hayibo. So ngifuna ukuyiqala lana bese sizodlula leyo question leyo. Okay, mina Iyakhonakala na. Ayikhona. Okay sharp angeke abhadale thina yekuwater. Kanjani? No, boss kuthiwa yenzekile. Cha ayenzekanga. ngenzeka, ngathi uyasebenza yena. Uyaspa okay sharp. Uyambhadala uwater. No water nayo yalazi iqiniso la khona. Bayabhadalana amaruma samanga. Danko. No So water wena naye masitshela noma ukuthi ningambuza usithatha side like lezi uyaqhafa ukuthi uyayithola imali yakhe nayo yazi vele. Okay, besicela Smiley cela uyanswer wena. Ngifuna ukuzwa from the main Ozothi person. angimbhadali From the horse's angazi mouth. isho ukuthi maybe akasafa ukusebenza nami. Mbizeni azosichazela yena. Yeah, maybe nanizombiza anitshela ukuthi Smile akambhadali. Mina yenzakala late ngabhadala imonto. Yabo. Nakhona futhi ifoni yami enye i1 ngishile. Iye phethe ama proof of payment ukuthi Wayonke into. ubani uhola malini ubani akahola malini. Yeah. Yangithola. Ngishiyile mara if wenza ufuna ama screenshot ukukhombe ngizokukhomba. Mara wonke umuntu ayithola imali yakhe uyithola. Ngiyithola. Simple. Jwaleng. No KK na ushilo ukuthi udrive Uyayithola. ayithola imali. Mina That's why angalali ngiphelele. emsebenzini. Mina baze ba-eda Straight. This is usithengeni KFC. Sometimes I prefer not taking trips and take Smiley. I prioritize Smiley.